Yo. Yebo. Hey, asibelele. Kodwa angivele ngithi. Awu. Exit. Exit abasho kusho ukuthi uphuma. So we are exiting. Sibalansela lapha eboard. Yeah, ekhaya kinishanana. Hawu. Inkinga lakho uyididi ngoba usho ukuthini manje. Khona enye insizwa lapha etoilet ngoba igigaba nganza kethu waze wamuhle ikhathele kukhona enye insizwa self travels how Rachel usukupanda lapha ishangane phela uma ngizothina lona ishangane lomuntu thola ishingondo angazi yini ishingondo waze wamuhle ukhathele ngiyabona lo muntu lo ngazathi angikwazi ukubhosha okunje yamena isihlama lezo ngifike egeza nomjita yabo egeza la nala ubuse nenyawo shuthi kwavela wathi basho njalo nje kwathiwa moqeda ukubhosha hlamba wonke umzimba khona lapho ngiyapha etoilet lapha ngizocama ngibhizi ngiphuzana sparkling water manje le nkabi ayike ngesiZulu ngiyakutshela ubhizi lapha udedela indle manje angazi mfethu ukuthi kuthiweni futhi watshelwa nje ukuthi mawuqeda nje ukudedela indle wenze sure ukuthi athi mina hayi umuntu ogeza umzimba wonke meqeda unya hayi awuhamba ukubona inkosi impela odedela umuntu uqaso wesihlama kanza kwethu hey indle ayidedela lapha lo mfo simanele zitha zithora engithosile lanto engithosile lanto yaphela ke idatha lami vele kumele liphele ngoba lo expire so ngoba ngiba live ngoba ngilindile nami la ngoba ngilindile mali expire kube right akuma JAC ngiwabona lapha nganze ukuthi bayithenga abantu imoto emanguze yes omota kumnandi kunje
inkunzi yedede alidedelela la shingondo. Hey mfethu, la muntu mfethu ngaza wethu amasiko ethu awafani. Kodwa bengalendela ukuthi mina ngingafethu oyibo. Ufike uya toilet bese uzohlamba umzimba wonke. Sindi unjani? Excuse. Morning. Sawubona mkhwepha. Morning Lumi. Siphiwe Junior. Kambani. Besikubona phela kwaMasulumane ukuthi umuntu athiwa akageze yabona indunu ngamanzi. Okay fine. Yeah. But uthi ugeze umzimba wonke. Shothi wena moke waphiswa nje uyabikelwa. Yos man. uNkulunkulu mfethu lento waye engayenzanga yaba njengomjuluko. Ngicela ukuniyutha la nganza wethu. Oh. Bayasimisa. Shothi sazobizwa. Nalede sibonge nkosana. Dumela ntata. Ngaweni ibhoda nje ngiyaqala ngikhuluma isihlibili kathangthang. Isihlibili lo hlibili. Yabona isihlibili nyong. Kabuhlungu. Oh God what. Inkunzi yomtshopi. Idluma ngihlafuna nenhlamvu. Yes. Captain kambanja. Bazathi uzacela ukuphuma la.